Sanibonani guys, igama uNqobile nibathela amazwi la ekwababa ngomhla ka-14 July. Nkosikazi kaMhlaba-ke uNelisiwe, hhayi ifoni akayibambi. Usezame wazama uMhlaba ukumfonela, hhayi imphose ey'hlahleni. Uma kaMhlaba-ke uyatatazela uthi, yo Nkosi yami, ngeke ngikwazi mina ukulala ejele, asoze ngakwazi ukulala ejele. Uthi uMhlaba yona into eyicabangayo leyo, nkosikazi wami, akekho ebusuku kangaka wena ucabanga ijele. Wathi hawe ma, yabo manje ngine-show, siyalivula icala lapha ejele, hawe ma ngaze ngaboshwa. Guys, aqhubeke uMhlaba afone, lutho ukulibamba ucingo uNelisiwe. Washo-ke uDumisane wathi, yabona iyodwa into engeke ngiyivume ukuthi yenzeke. Ngeke ngize ngivume mina ukuthi amaphoyisa afike la ekhaya kabili esontweni elilodwa. Sengathi thina-ke siyindawo la kudayisa khona ama-drugs, never. Guys, kanti-ke uNelisiwe-ke wahambile waya-ke kubo kaKhethiwe la agane khona phela njengomakoti walaphaya naye kaMkhize. Semefika nje wangqongqoza uKhethiwe uvula isicabha uyakhala u-girl. Uthi hhayi ngangimenzeni lo mama mina, ngamenzani lo mama uthi ukhuluma ngani? Ungishayile lo mama. Hawu, ukushayile? Yebo. Hhayi bo guys, kanti ulalele-ke umamezala kaKhethiwe ngobuxoki bakhe-ke foneleka phela umama ahamba naye inkonzo. Wamtshela ukuthi hheyi wena umakoti wakwakho la endlini. Wajabula-ke uMhlaba wabona ukuthi hhayi kushuthi akayanga e-police station. Uncamele khona ukuthi-ke aye-ke kuKhethiwe njengo-sister wife phela walapha kaMkhize ukuthi-ke ayothola ukududuzeka khona. Umane nje wathi uDumisane mlande Mhlaba, hamba umlanda. Wathi hheyi myekeni sebusuku kabi, uphephile futhi laphaya kunala ekhaya. Wahamba wayoyilalela uMhlaba. Ngakusasa wahamba uMhlaba-ke eyovakasha khona eyobheka unkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe washo ukuthi hheyi uma wakho ungishayile wena awangenza lutho. Wathi hhayi bayayisola babe, ngisho naye uma uyayisola. Wathi masuqamba amanga, yabona nje wena ubone kahle ukuthi asoze wakwazi ukungivikela, cela uhambe la ekhaya. Ngampela-ke wabhocobala kanjalo uMhlaba waphinde emuva le emzini la kuhlala khona uZwelakhe. Guys, kumane nje kwafika udadewabo kaDumisane. Hhayi guys, mefika khona-ke bezothethisa-ke yena uZwelakhe benoma wakhe uMambokazi, esho ukuthi kungani iy'ndaba zomndeni kumele y'gcine seziba nje, zikhishwa izwe lonke lisabalala. Kufuze ngabe umndeni uyambombozelelana, uyavikelana. Why ngampela bevumile ukuthi kugcine sekuboshwa-ke uMhlaba benaye uDumisane. uMambokazi-ke uyasho ukuthi hheyi semzini wami la, hhayi ngingenza noma yini engiyithandayo. Uthi hheyi wena umakoti la ekhaya awuzenzeli noma yini, kumele ngimfonele uDumisane ngisho ukuthi kumele kube nomhlangano sikhulume njengomndeni le ndaba ilungiswe. Guys, besehambile-ke uDumisane eya lapha eMsamo eyophahla, ezama phela ukuy'ncengela-ke kubantu abaphansi. Uthe nje sathi uyaqala uyaphahla, indodana yakhe-ke encane uNhlanhla wangqongqoza. Wathi hawu yini manje Nhlanhla? Wathi ngidinga ukukhuluma nawe baba. Wathi hhayi bo, le nto ofuna ukungitshela yona ngabe ibaluleke kangako ize idlula ngisho isikhathi ngisichitha la eMsamo ukuzophahla? Wathi baba ungitshele kahle, yindaba ungenza isilima? Buwazi ngale ndaba ukuthi uNhlanhla uMhlaba uyantshontsha? Wangangitshela. Wathi yabona mfana, wambamba ngey'ngubo wamuphosa emnyango. Wathi ngisho kahle ngathi uma ngitshela into ngitshela into ebalulekile. Wona doda ongitshela wona lo, ngiyaphahla mina ngisendaweni engcwele, wena uzokhuluma lo mbhedo okhulumayo? Wathi ngiyaxolisa baba, ukuthi iqiniso, kanti nabantu abaphansi kumele bazi ukuthi wena wenzeni ninomhlaba. Hhayi bo guys, Nhlanhla sekusanjalo kwabe kungena i-phone call evela kudadewabo phela leyo laphaya emzini kaMambokazi. Washo ukuthi-ke bhuti, le nto le uyenzile iyihlazo kabi, kumele sibe nomhlangano, woza la ekhaya kaMkhize sizokhuluma. Wathi ungifonelela lowo mbhedo ngomfowenu, uma wukuthi khona into ofuna ukuyisho kumina uyangazi ngihlalaphi.
angihlali lapho mina, nginekwami. Wathi kulungile soza lapho-ke. Nangampela-ke guys, udadewabo kaDumsane, uZwelakhe kanye noMambokazi babahambile-ke baya le emzini wakhe uDumsane beyokhuluma. Umhlangano-ke guys, bekuyena udadewabo kaDumsane obekade uphethe. Engenazi isikhathi sokudlala ney'ngane, ebatshele kabhoqo. Usho kahle wathi, amakhosikazi ale khaya akaMkhize aganelwa ukuba avikele lo mndeni. Wena Mambokazi ulithathaphi igunya lokuthi uthathe uDumsane nomhlaba waphose ejele? Ngisho nomfowethu elele kobandayo wayengakaze ayitshele ukuthi ngelinye ilanga umfowabo uyokavalelwa ejele, evalelwa umakoti wakhe. Wajabula uDumsane etshela ukuthi hhayi, engathi-ke lo sisi wakhe uthathe uhlangothi lwakhe. Wathi-ke uMambokazi, bengeke ngikwenze konke lokho mina, kulona iphutha lami leli. Iphutha lakhe uDumsane ukuba kantshontshanga ngaba kayanga ejele. Unkosikazi kaDumsane wathi, abona-ke manje sekukudelela-ke lokhu kosukusho manje wena Mambokazi. Wamane wathi udadewabo kaDumsane, thulani nina namakhosikazi ale khaya, senikhohliwe nina. Nina saniletha lekhaya ukuthi nizobamba lo mndeni nokuqinisa. Asinilethelanga lekhaya ukuthi nizosibhidliza. Kahle kahle nashadela ukuthi nakhe, kodwa ngiyabona ukuthi abafowethu bashada amafosholo azogcina sigqiba ngelinye ilanga. Dumsane wangenelela wathi, yes, kunjalo vele. Wathi uMambokazi, musukubeka eceleni ukuthi untshontshile. Dadewabo kaDumsane wathi, kunjalo impela, vele nawe bhuti awukho msulwa, untshontshile le khaya, untshontshelwe inkampani. Wathi untshontshelwe inkampani? Inkampani kabani yona? Lama-truck akabani vele wona? Awami lama-truck, imina kumele ngiwalawule, ngisho ukuthi ayephi ngasikhathi sini. Mengithi awaye north, kumele aye north. Mengithi awaye south, kumele aye south. Guys, kwaba uyithintele kuZwelakhe. Wathi yabona iyodwa inkinga la, sengibone kahle. Mama wami Mambokazi, yebo, kona unibophisile futhi bengingathandi ukuthi niboshwe. Kodwa kushintsha ukuthi wena babekazi uyisela, naye umhlaba uyisela. Yingakho ngithi namhlanje angifuna nokuphinde nginibone emagcekeni aseMkhize Logistics. Guys, umane nje wathi uDumsane, lalelani-ke la, phumani emzini wami, hambani njengamanje. Guys, wamane wathi uMambokazi, with pleasure. Wavula isicabha kuqala, waphuma uMambokazi, walandela uZwelakhe. Wahamba-ke naye kudadewabo, basala-ke bewumndeni. Guys, uNhlanhla ubekade enyanyile, enyanye ngampela uNhlanhla. Washo wathi, kodwa nawe baba, ngampela untshontshile phela. Wathi uthini wena mfana? Wathi kuyiqiniso. Wathi kuzomele ukhethe ukuthi ufuna ukuhlala le khaya noma ufuna ukuya le koZwelakhe. Wathi mina baba, ngikhethe iqiniso. Wathi ukhethe iqiniso? Ayi, wakhuza umhlaba. Wathi hhayi baba, musuke umnaka uNhlanhla, uyambona nawe usayingane. Wathi Nhlanhla, xolisa. Wayethulela uNhlanhla. Wathi hayi bo Nhlanhla, xolisa. Hhayi bo, wathula uNhlanhla. Wathi ngicela ungiphumele emzini wami ngoba siyabonakala ukuthi ukhethe ba. Waqoqa zonke iy'mpahla zakhe-ke uNhlanhla, wayophuma ngomnyango. Uyaphi? Uya le ekhaya likaZwelakhe. Bathe bevula isango nje, nangu ubhuti uphethe isikhwama esikhulu esingaka. Bambuza bathi kwenze njani? Wathi ubaba ongizalayo ngixoshile. Wathi uMambokazi, ngena mfana, ngena endlini. Ababona uZwelakhe ukuthi okay, engathi impela-ke ziyakhala, zikhala kwangempela. Umndeni kunokuthi-ke ubuyisane kule nto eyenzakalile kunalokho kubhidlika mo. Guys, aphela lapha amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eKwababa ngomhla ka-14 July. Nkosikazi kaMhlaba-ke unelisiwe, hhayi ifoni akayibambi. Sezame wazama umhlaba ukumfonela, hhayi imphose ey'hlahleni. Uma kaMhlaba-ke uyatatazela uthi, yo Nkosi yami.